Ungasibona sigcwele singaka nje abaningi abantu badwa itheni. Kanti kuhlungu bafowethu ungakhumbule emuva ngoba ikhaya liyimpilo yomuntu kulapho kugcina khona yonke into yomuntu. Angazi ke ngoba uNkulunkulu wesikhuluma ngaye njalo usitshela ngamakhaya ukuthi abantu bayowakhe emakhosini, bayowakhe enduneni. Hayi emakhanseleni. Ngoba ngikhumbuli la ukuthi ungasakhe isibaya seyimbuzi. Angikhumbuli la ukuthi ungayenza into oyithandayo. Mawudlulele ilungu lomndeni ungalifihla negcekeni. Yikho lokho engikushoyo ngithi masikhumbuleni bafowethu la sisuka khona. Ngoba besingakhumbula emakhaya shuthi imvelo yethu ifile. Kunje ngesizwe esingenazi intombi, esingenazi insizwa, esingenawo amadoda, esingenabo mama. Akusona isizwe leso. Sisesikhathini kesabantu ke okuthiwa noba kukhulunywa ngentombi. Njengoba intombi bezile emhlangeni babode bebegxeka bebehleka. Kodwa kuyimvelo kulelizwe sinenhlanhla isizwe esinazo intombi. Isizwe leso sineyintombi esineyinsizwe esinamadoda. Ngoba lelizwe ngeke liye phambili bezingekho intombi singekho insizwe. Mongathiwa lokho kwakukho khona ongakwenzeka kulelizwe. Ingakho kuyakufika kumina einsizweni ukuthi akuthina sonke esoba nenhlanhla uNkulunkulu siganwe intombi. Insizwa nensizwa noma ungayifici intombi ithi nengane ezu4. Kanwa iyona ngoba silwa nokuthi ngelinye ilanga maseyivuse lemisi. Aseyivuse lemisi ngoba umuntu masele ingane kubalwa inkomo. Angazi ngenganini ezaphuphuma ukuthi ziyabalwa na. Noma kubalwa kweziphilayo. Ingangithi bafowethu masizame noma kunzima. Asiye kushembe. Insizwa nensizwa ayibheki kwabo ukuthi ngabe lifanele yini ukuthi ngalivusa na. Mengicabanga ngithi ngolosihlanu namhlanje mengingenalo iphutha. Sengathi insizwa zakithi imali bezingayidli bume. Imali eziyithola namhlanje ake ikhumbule emakhaya ukuthi zishiye bani. Ngoba bafowethu kuhlungu ukuthi sidle la egcineni ekhaya kudlile. Kunjengabantu abathanda into ezinhle la. Okuthola ukuthi umuntu lahlala khona ulungisile indlu lahlala kuyona inhle nayo yonke into. Kodwa ekhaya akho lutho. Lo muntu kunzima ukuthi ikhaya ngalikhumbula. Ngoba la unediyesi, lana uneshawa, la unayo yonke into. Kanti mawula kunezinto ongafanele ube nazo okufanele ukuthi zibe sekhaya. Uthi mangabe usekhaya, uthi mangabe ulayithe kwena ukhumbula ukuthi ekhaya kunezinto ezinje ofanele ukuthi ngiye kuzona engayishiya ekhaya ezinhle. Ufanele ke futhi izinto ezinhle maseyilungise emakhaya hayi. Ngoba kunento engayibunga esikhathi esingaphambili emadodeni amanye. Bekasebenza ubaba asebenze enkampanini. Kodwa uthola ukuthi mase ufisa isikhathi sokuthi aye pensionini. Athi cha mina ngeke ngiye ekhaya. Uzothi mangivela itoho labangibizi ngami ngoChanel. Kuhlungu ke ngoba leyo lidalwa yini? Kuyenzeka umuntu abe mdala. Akhule aqonywe intombi zibeningi la eThekwini. Kodwa zonke lezo ntombi ezimqomile uyothi bengabe ethola imali acabanga indaba yokwakha ekugcineni. Kodwa lesikhathi ebekade naso enamandla wonke akayicabanganga leyo nto. Azinyani osinazi izindlo asinazi
nandawo Lapho lapho ihlala Jaso lapho uNkulunkulu emuhle wasekuhleni bonke abazokwehlala ngaphambili abakhumbule sibona bephile egameni lonyazi ka-Amen. Bafowethu kuyintatha ukuthi sixoxe indaba kaShebe noma kunzima. Kuyintatha ngoba baningi abadingayo usizo. Kodwa ungazi ukuthi bazolithola kuphi. Shebe bafowethu akayona inyanga, akasona futhi isangoma. Akayena umprofeti kodwa uThixo uThixo. Nginezathu-ke into edala bangisho kanje. Ngoba uShebe mofika kuye akakutsheni ukuthi ekhaya uyabulawa. Abantu sebakholela ukuthi bayotshenwa la bazoya khona ukuthi cha ekhaya uyabulawa usibani bani. Eminingi imndeni ayizwani namhlanje ngenxa yokuhlola. Ngenxa yamabandla akhona athi umuntu lela bandla engiyakulona kuyoprofetwa ngoba khona ngizokwazi bangibulawa bani. Bakwenza ukubulawa momncane wakho impilo yakho yoba njani. Ngoba kungcono uvele uyeke ukuhlola. Ngoba izona zonke lento eyichitha imndeni. Imndeni namhlanje ayizwani. Uthi uyafika kukhulunywa ngobaba wakho omncane kuthiwa uyena ubaba onibulalayo lo nishisela impepho. Uhlolana uzingani kuShebe. Emveni kwalo Amen. Hayi bafowethu sengithandazile. Nkosi kusenokuzweni. Amen.